Kanti etheza ngenosukwini UNgizwe Mchunu segcina esiphendulele kwiGcokoma Elisha. Lokhu kuze emveni kokuba iGcokoma Elisha labonakala liseStage emcimbini we-EFF ngesonto, lapho khona elalikhankasa liseStage liphusha i-EFF nelagcina khona likhuluma amagama angemahle kuNgizwe Mchunu, President of the Bhinqa Nation, nalapho khona iGcokoma Elisha lezwakala lithi viva nge-EFF viva, phansi ngedide lungizwe phansi. Kanti-ke lokho abantu abaningi babe sebekunothisa kakhulu, kanti-ke kube sekuthusa nabantu abaningi ukuthi kumayelana nani ngoba labantu bobabili bayazwana futhi bayaphilisana, baye babonakale bendawonye esikhathi esiningi. Mbukelo Stage uhle TV asikukhumbuze nganayo ivideo ukuze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenile osukwini. Phambili nge-EFF phambili. Phansi ngedide lungizwe Mchunu phansi. Phansi ngedide lungizwe Mchunu phansi. Phambili Mr. Paris phambili. Kanti yonke le video besiyenza uNgizwe ukuthi ayiphawuleleke, kanti ubese ephendula naye sagadla lapho kwiGcokoma Elisha esho ukuthi abanye abantu abakhubazekile kufanele izinto abayisho ungayithathi ngenhliziyo futhi ungambophisi. Mbukelo Stage uhle TV nansi ivideo kaNgizwe Mchunu ephendula sakudala lapha iGcokoma Elisha. Wathi phansi ngedide lungizwe phansi. Esho Emcimbini we-EFF. Ena ukhona umuntu uyongifonela namhlanje yebo cha. Uthi lapha yena uthi wangibiza kamnandi nathi ngumtsitsi. Ubiza ngesiswati. Tuweswazini. Yigazi beqinisa nje abahlaba banga. Tuweswazini. Lethela ukudla mfethu. Senitholile letsitsi. Oh, ebiza mina ngumdidi. Yebo, so cha abantu baba nokudideka nje ade bethe iphela bakuledi ukuthi izothila iculo ngoba phela siyasinibona endaweni eziningi ukuthi nokuhamba ngandawonye so manje nakho angisabuza ukuthi abantu khuluma umtatheli, ukhuluma ulubulandeli, ukhuluma uphuphu uthini. Uthi usibona samandawonye phela mangabe ukhona umcimbi osihlanganisayo mina ngithi fusa kuphela. Uthini kimi? Cha ngisho kanje uthini kimi? Sengisho cha ukuthi ungaphawula lapho nale cha. Cha wena buza umbuzo wena ungalokho ukuthi ukudideka abantu ukudideke bani ngoba umuntu odidekile uwe. Yebo cha. Mhlawumbe ikhabe ningachaza lapho ngokuthi uthini utheni mana utheke ngizobona ukuthi phansi ngomtsithi nalomuntu angizwanga alibambile inqhawe igqubu libizwe ngomtsithi. Uthi ubiza nomtsithi cha yazi ukuthi thina njengohulumeni sabahlonipha kakhulu abantu abaphila nokukhubazeka noma ngabe kukhona iphutha alenzayo awumthatheli lo inyathelo zomthetho noma iqhubu nabantu abanye uyabasa kuma rehab abanye belungiswe abanye inkinga zotshwala bewe beze bepostwe o Snoopy Dog bedakwe kwaza kweqa lokho asikuthathi, we don't take that thing to heart. And then also nabantu nje abaphila nokukhubazeka ngoba lawa amehlo kaMthandeni akuwona amehlo normal for a human being yabona. Ngangambona ngelinye ilanga laphana iwindi lenganyuka ethi unyusa ngenkani lesi sikephe sakhe ngathi mlawo wale mothe intsha nje sangena into la ngabona mina into seyithe bhuqe emehlweni. Leyo nto leyo yangikhombisa ukuthi uNkulunkulu wami it's just a young person ozama impilo shame uyazama yazama